wakubhala umuntu egcwele umoya nakonke. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukwenza into ngomuntu maye ngafaka umoya wakhe. Umuntu enza into njengalokho uNkulunkulu enjani. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyenza emntwini ngomoya wakhe. Siyazwana? Yeah. Phela angithi nina niyasaba ukutshela umuntu uma ehlezi ku church usuphilile ngoba usaba ukuthi uzophoxeka ebantwini ngoba kunento engaphakathi kwena ethi what if engaphili. Uyabona ukukholwa kwethu kunganani? Kuncane. Awuncane makungaka. Uyabona? Izinto sizikhuluma kakhulu kodwa sizebe kancane. Kanti into ofuna siyisho ngazi ukuthi yabo siyayisho into masikholwa ngoba siyisho singayisho ngathi siyisho ngaye. So ifunda vela ngithi angisiyathandwa sifundele. Sizofunda bafethu ngoba akushudela kade ngidlalele la kade ngikhona nayizo. Enguselo la ngikhona nje. Ngikhona ngifike ngihlala la ngihlala khona. Silalele kashunyayelwa. Uyashunyayelwa. Yo, kodwa ngifuna sikhulume namhlanje. Angithi yabona lesiyezwa. Nizwile lesiyelo lendlela. Bafethu. Engathi ngifundisa uNkulunkulu kahle. Singamjahe. Simfunde kahle. uNkulunkulu singajahe ngoba uyabona uNkulunkulu masijaha. So kichima kakhulu ibanga elide simshiye ngemuva. Kanti kufanele samsane naye. Ukuze sim-understand ukuthi uNkulunkulu ubani. Yabona? Akuthi uyabona bafethu ukuthi uNkulunkulu uyaphela siyamjaha. Yabona? Siyamjaha phela siyamjaha. uNkulunkulu asimlethi. Enza umsebenzi wakhe. Fana nasebantwini nje. uNkulunkulu ufanele enze umsebenzi kabantu. Ya, singamjahe. Khona umuntu ongena ngangaxoxa indaba ngithi ngafika mina ekukholweni. Ngafika mina ekukholweni ngikhiphi. Uyabona? Abazali bajaha too much. Angithi abazali bayathanda ukuba umoya ngcwele. Uyabona? Bakhumulisa umuntu into ayigqokile bamfake yabo. Bajahile. Akithi angithi sijahile bafethu. Siyazi sijahile, sijaha mhlawumbe njengathi. Iqiniso. Sijaha umuntu abe njengani? Uyazi ukuthi umuntu uma umkhumula ibhlukwe kanti ibhlukwe lisenhlizweni kunzima. Ngisho ngamfaka mzalwane umshukulo uphinda-phinde ekhanda. Ungazange ukhiphe nje enhlizweni yakhe angeke. Angawugqoka phambi kwabantu kodwa masisukile. Yeah, ingakho uJesu sike ngayichaza lento kade ngizokwenye inkonzo. Ngayichaza ukuthi ingakho uJesu engena utatazela. Yabona into esimkhonzayo akatatazeli. Ngibonisa abazalwane indaba zosizo Samariya. Uthi uJesu wenza sure ukuthi akabe nesikhathi ngezwi lakhe nalo sisi. Wenza sure ukuthi lo sisi fanele axoxe naye azayibona into ayishoyo uJesu ngoba manje engasuka la engayibonanga uzokhuluma into wrong. Yabona? Ngoba fanele kume njengalokho izwi lakhe uJesu elishilo kulosisi. Uyamthola losisi. Kuningi okukhulunywa uJesu kulosisi. Uyemile elokho ephikisana usho ukuthi wena ngempela Jesu wena uMesiya. Ngizwile ngalo muntu kodwa ngabe uwena hayi yabo ngabe ngempela lamanzi okhuluma ngawo lamanzi. Ngifuna ukunderstand ngoba lamanzi lawa uyawazi kudala lokho khona uyawazi into ayijwayele angithi isonto umuntu ujwayele into ejwayelekile isonto eBhayibheli ejwayelekile kodwa manje kufanele singene sijule ukukhipha umuntu kulento umuntu uma umsondisa usonto sonte azu into ekholwayo umuntu kushuqula nokugqoka isikete eside. Uyoma esikhathini eside nokushukula engamazi uJesu. Ngoba asifuni
umfaka umuntu izwi likaNkulunkulu limehlule. Yini ningamkholwa uJesu ukuthi uyakwazi ukuhlula umuntu kube uyena ofaka umuntu istate? Ivangeli bazalwane, ivangeli nje linamandla ngokwalo. Ngithe siyakhuluma ngithi ivangeli nje linamandla ngokwalo. Ya, umuntu uma umfake into yakho uzohamba iminyaka ewu10 ashintshe, ngoba kuzofika abantu abazokhuluma iqiniso kuyena ededele into yakho. Kanti umuntu omfakile izwi likaNkulunkulu lisho ngafika yiphi indoda enemali kangana nithi khipha le ndoda hayi yangena ikakwazi ukuphuma, ngoba ufakele izwi. uJesu uma umfake kahle emntwini yakuthenga. Ngizweni uma ngithi mina intombazane mina ngangiphethe nayo yanuka njengenja, yanuka. Wenze kwenkosi uma ufika abantu behleli bewu2, ubaba wengane ehlezi ufika ubaba wengane uhlele nentombi yakhe, uyamshumayeza uthi abahlukane bese wenzani? Uzokwenza ingane? Uhlulwa yini ufaka ijuice kulabantu ngoba yi2, ngoba inkosi badinga ngoba yi2 benjengalokhu benjalo. Angithi bazalisene, umshile, praise God. Kodwa mase ulithole kahle ithuba faso fakusawoti khonza nabo. Uyazi ukhonza nabo eyinsizwa eyintombazane ehleli nesoka la shumayele la siwophiliza bashumale bathi akukolwana kule nkonzo athe mpela uphiliza ngibe ngisengebe ngasemnyango ngiyovimba ngihlalela-ke yashumela kana ngafika ngithi makhathazeki kuzolunga asomina ngithi kuzolunga usewushumayelile ngithi hayi kuzolunga ngoba ngifaka izwi. As I understand ukuthi akabulawa kodwa uyathi uthiswa kulento uthi uJesu azamsiza usubane fakaza niyojaba athi ngafika la nginobaba wengane kodwa uJesu wangethela umusa namhlanje ngishadile. Yangihlula wavela wanuka njengenja. Angithi seyikhula la niyazi indaba wanoba nomkhumbi, niyazi imvula yaqhamuka ngenja, umkhumbi uhlezi ukwaduka. Imvula qhamuka yasenze njani? Ikwenze njani umkhumbi? Wawukhushwa yini? Amanzi aqhamuka phezulu, umkhumbi uhlezi phansi, kodwa athi mayefika amanzi funa abantu bafakaze. Angithi uyabona ukuthi abantu bamanje abakwazi ukufakaza. Benziwa ngoba nibajahe too much. Fakaza ukuthi efaka umuntu yambonga uJesu. Angithi manje ayikho imfihlo phakathi. Uyabona? Angithi nombizono noma ebukeke umzalwane wanda ngoba unjani ushukulile ufaka isikele eside nothayi nesuti, kodwa ayingenanga lento ingaphansi. Fakaza ngento ayizwa ngomunye umuntu, uyamuzwa noma eshilini uyazilengisa ngoba ujahe ukuthi kuvele ukuthi afane nabantu, ngoba uma engafani nabantu akakhona. Kanti uma engayilinda uJesu icacise kahle uthi kubapostoli noma kubafundi bakhe abahlale. Yazi no babehamba noJesu babewezwa manje
Akethi. Kodwa uthini Jesu? Nize njani? Ikholwa olususwe entweni alifani nekholwa elisuswe entweni. Ikholwa elisuswe entweni alifani nekholwa olisuse. Elisusiwe alifani nelisuswa. Olisusile alifani nelisusiwe. Usumuntu entweni uzophinda phela. Into emenza aphindele ngomsusi. Into isumuntu ukudla ukusutha. Manje ngangoma ngekhaya angithi nizothi manje ayishisi lenkonzo yabanda. Ifanele banda ngoba sisifanele isikhulume. Sekushuyeliwe ethi sifuna ukuphatha amakholwa agcwaliswe ngamandla. Come on. Hayi bafethu, mhlambe nani ngayeka usoda ngesikhathi sethu. Hayi nani ngayeka. Amafunda nani yoshiya phansi. Uthi uqeda ukushumayela kube kusuma ikhehla lethi yebo bazalwane. Inkonzo le ave singadlela abafana la. Ungathi ungabanga uSunday school lenkonzo wetshena thina. Noma ungashumana ivesi lakho ushonele la ushele ngenkonzo. Inkonzo la sidlela thina sizalelwe la. Uzithawula ukuphuza ikhehla singenayo into ethi sishayiwe. Sakhula. Intombazane eyathola ivangeli ngalesikhathi nentombazane yamanje akufani. Ncane. Athungala manje. Aseqale nathungala. Ivele igwinye nje kubaba kunjalo leyakudala. Cha ilungile. Futhi la wakudala ayengakholwa ethi jaha emshadweni. Ayekholwa ethi jaha ezulwini. Yayibona sho? Manje bakholwa bejahe. Ja. Awakudala bayekholwa. Lo jaha zunazo kuwezo. Awuwezo. Siyakojuka. uJesu ke wayekhuluma ke kubo. uJesu wayekhuluma kubo. Mawungalanda ingane yamanje uthi uJesu utheni mntanami ayazi. Kodwa uJesu ngafakaza ngaye. Kodwa ayazi ukuthi utheni. Abadala wayekhuluma uNkulunkulu uJesu ekhuluma bakhe. Ekhuluma. Izwengiye. Kuyenzeka ngikhuluma mntanami yazo. Kuyenzeka. Ukuthi abaza befundisa ube ekhuluma ngeyikhulumele nje. Nala izinto zaphezulu. uNkulunkulu mawunaka into zaphezulu uzonaka ezakho. Ikhona into esenhlizweni yakho. Yeah. Ake uNkulunkulu bonke ingaki nake nawo. Uzwela mwangibuzi uyazi. Wangibuzi. Ngeke sifuna amaBhayibheli. Bando 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kona abantu abafika la abafika emasontweni bethandaza. Bethandaza. Kodwa abasanja Yakho uthandaza. Uyazazi. Wawuthandaza kithi. Langa ngiyabingelela. Awukholwa lami ngiyabingelela. Yakho uthandaza. Usakhumbula. La ngisho kuwe. Uyakhumbula. Hallelujah. Wathi woba. Awuthiwa ngoSathane. Jesu. Wathi yawena. Inkosi. Ayikho ebuhlungu lokubheka into yomunye umuntu uyeke yakho. Yeah. Eyokuqala le esibili uma isitha silwa unaka ukulwa ngiyashumayela njalo
Mthetho wami ngisho manje kanje. Mawunaka ukulwa kwesitha. Uzosuka la uNkulunkulu ekade kumise khona. Umuntu othandazayo kunabazalwane la akade besontweni bethandaza ababizwa ngama intercessors angithi bebezazi futhi ukuthi bayima intercessors basuka ngaphasi komkhumbi ngabakhomba phela mangitana mangathi ngibasho basuka ngaphasi komkhumbi lapha ngaphasi komkhumbi kunoshaka ngalo ngoshaka ngilwane ezinto ezifanele eziphazamisa umkhumbi basuka bona bangena emkhumbini bazwindaba zasemkhumbini bonakalelwa ukukholwa kwabo hayi ngoba nabazalwane abanlimazile abangaphakathi emkhumbini inene libhedayo nasuka kuma positions wenu nayo ngena kwabanye abantu nabafika beyixoxela indaba zabo le ndaba enanizizwa ezasemkhumbini akuzona ezenu umsebenzi wenu uphindane la nivela khona lapha ngaphasi komkhumbini niyohlala nigade oshaka nezinto ezophazamisa umkhumbi niyeka abazalwane lapha ngaphezulu noze ngicine nime ngasemnyango niphatha amaduku ninikeza abantu amaduku abangawafakile nothaya abangafanga uthaya nenzinto uNkulunkulu anganibizelanga yona owena umsebenzi ukuhlala ngaphansi lezinto enizibonayo la esontweni manje nibuka ukuthi umuntu nizogcina nithi umoya utheka nishiswa usathana akho ngcwele nje otheka uyazi kanjani into yasemkhumbini wena ngokuhlala ngaphansi yashumayela njalo ngingangithathi kancane ngoba sengiqeda la futhi senibona uNkulunkulu ezizinto nizothi ngizithathe ngoba nazi phela sibhalwe lesi kuma naba nixoxela abantu bekukhona mina befuna ngiziphume bafethu futhi umthembu befana ngiziphume hayi funa sizolungisa ngoba mani ngangena ezweni lakamoya umoya ingcwele angene kini ningakhucululiwe sodlala nesikhathi kuzosiza ngani ukungena kumoya manje ekseni futhi usuyamthula ekseni sokhohle uthatha kumoya kanti ufike wenzani kumoya ufike wenzani phela masuke wapha kumoya nje kufanele uhlaliswe njani uzufe ukuba phela lento enikhipha kumoya ilento ukuthi ngithi kushunyelwa nibe unganakile mawuke wangananga nje kushunyelwa wathi nawe umshumayeli ngiyakutshela uba umshumayeli umzalwane uhambe nevesi lakho ubashumayeza abantu nevesi kodwa elingenamoya ivesi kanti mawudla ulalela into ekutshela yona uzokhula ube mdala ube nentshebe emhlophe njengeyami ukhula ngevangeli uyeke into okudlala uyeke nje ukudlala ufuna uNkulunkulu yabona mase ufuna uNkulunkulu wa serious namhlanje seyingozo ngaba ingozo kwami yaphela kuyonto okudlala thangiso futhi ke mfundisi umthembu beyifane ngabe kade siyiqalile lento siyikhuluma indaba kamoya ngoba masithi ibandla liya kumoya sidlala suku sihlanganisa ibandla nomoya ingcwele akuwona umdlalo akuyonto engathatha 2 minutes leyo ukuthi ibandla lihlangane nomoya ingcwele phela umoya ingcwele njengoba ngikhuluma nani nje ukuthi yevele aniboni le ave ngiyabona vele aniboni ngiyazi aniboni uyazi ngempela aniboni nje kwamandla ngiboni ngizibonela indoda nje emphambulo le engimtshela yona ngiyithatha kuye ubaba njengoba ngikhuluma nani nje angiqamba manga ngikuKristu ke ngikhuluma iphiniso bekumoya nangu nje ngikhuluma ngaye ngikhuluma ngaye nangu yimi naye jokuzwa nje ngikhuluma ucabanga ukuthi mina vele ngikhulume nje mina nginonkosikazi ekhaya ngami ngixoxe indaba zami nondumiso nangu mfana wami ngabe sikhona indaba zakithi manje sikhohle indaba zalento engikhuluma ngayo kodwa manje nangu lo baba lo ngimisela ungikhulumisa into engathanda ukuyikhuluma
angifuni ngempela ngikhuluma uyena lo ngibamba manje ngikhulume ngenkani ngizothini ke phela ngoba ayike indaba engizoya kuyona fanele ngikhulume ngiqede niyibonga nifezeke uyathanda uma ubona amandla kaNkulunkulu namhlanje uyathanda sawubona funda thabisa sawubona ngiyadlala ngayo mina ngidlala ngayo sekufisha mase ngiyona uyahlehla nogwaja uyawazi lethabisa wenze njani yakutshela asihleke angidlali uNkulunkulu angidlali ngento edlalisayo angidlali njengayo singagcuma la sikhethiwe kugcutshwe la kushama khona sikwenziwe yonke into masengikhuluma ngoba kwami ngisengasadlala lutho sengasadlala khuluma nendoda mina eyangena emangcobeni bethi bayiqeda yangena yaphinde yaphuma yashiya ingubo emangcobeni yashiya yaphuma yayiphumela wonke ngikhuluma ngaye umuntu owake waba mdala waphinde wasonga wangena umuntu wesifazane ngokubanza nokhuluma ngaye Trinity angithi nithi ngithathe munye angithi munye kodwa ngithathe futhi indlela avele ngaye ubaba uphinde wavela ngaye uJesu uphinde wavela uMoses lo muntu loyo nina ntoba ukuthi bani wawajika nje manje uthi uyamqalaza umfica la ebabeni manje ngiyabe mhlophe uzomfica ebudodana enetshela njani emhlophe mawuthi uyamfica emoyeni ngwele umfica njani la phela kukhuluma ngomoya lo ngabona nje sikhuluma ngesiko la sikhuluma ngesiko somuntu moya kaNkulunkulu maye ngangena emzimbeni wami umzalwane uvume nje angene kuwena hey welanga ngiyakutshela hey yakutshela ukukhuluma into ongayazi la uthi indamela mase ukuyena uthi ngegama likaJesu vele kukhale demon asiqhamuka demon elibotha ubani lo angithi thina sivutha umlilo manje yini washiya sportini kodwa amademoni wenze njani funda tabisa Jesus. 2 Corinthians chapter 5. Awungifundele 17 verse number 17. Uthi kanjalo mawumuntu eKristu uyisidalwa esisha. Waqala kudlulile. Bheka sekuvela okuhle. Hayi tabisa. Khuluma nami awubaya kuzwa abazali. Amen. Kanjalo uma umuntu eKristu Jesu uyisidalwa esisha. Mana ngiqonda ukuthi uma umuntu ekuJesu ikhona eshintshayo. Ikhona. Isidalwa esisha. Iyashintsha manje. Usukuya phela kuwena. Hayi, safile lo simo. Hayi, yasofile lo simo. Asofile tabisa lo simo. Awukafiki nje lo vika akafiki usofile singe lokushumayela kodwa ekubeni isidalwa esisha inkulumo leyo inkulumo ukudalwa okusha uyazi ukuthi kuyenzeka umzalwane umbone ukuthi umzalwane kodwa mayiseshintshile imani ngikhombisela isidalwa esisha mina la angakhulumi ngomuntu othi mina angenziwa nje angisho leyo ngisho isidalwa ukuthi into ekade iphila le kade iphila isinjani ifile bese kuvelani into entsha hayi musana udala ngami yiyo ke le ngifuna ukukhuluma ngayo ukuthi sijwayele ukuyishumana umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okwaqala nje inkulumo leyo umuntu esekuKristu esezelwe ngokusha kunempawu zokuzalwa kunempawu zani usezelwe kanjani hayi akubona bonke abantu abazalwa kanjani
ivesi elisho kodwa umuntu umthatha isikhathi ukuthi azalwe kanjani. Akuthi uyabona njengana manje ngikhuluma nje inhliziyo iyaxokozela manje. Elinye izwe leli okulona kodwa ngikwelinye izwe mina ngikhuluma ngokuzalwa kabusha kodwa kuyabonakala ukuthi awazalwa uyabonakala phela umuntu besesela. Abafethu asikhulume iqiniso phambi kokusimakholwa thina sibazana ngithi ucabanga ukuthi ungabanjwa umuntu la uthule asiyaxo sothandaza phela ungabanjwa umuntu la unje yini enzo ngathula ngathi uthukuthela manje uthukutheliswa into engathi shunti ngathi shunti thukuthela isho leyo nto ukuthi uthe ufile kanti uyaphila awuzalwanga. Uyabona umuntu ozele iBhayibheli lithi uJesu esesiphambanweni bathi sebemgwazile bamenza yonke into bamfela uthi baba baxole washo lokho washo ngeke afike kokuya manje yada uphila kanje nje lokuyaphila nje uyaphila bese angithi uyaphila umuntu owenza kufe umuntu umoya kaNkulunkulu kuye into nje niyabona manje ukuthi kuyasithela ibhanoyi manje ilanga liyashona. Yabo ngithi mina niyabona ukuthi siyaphila na asifana leli vese uma safa noKristu akusijathwani uma savuke uma sona nazenya nifile na uKristu wafa wavuka ke nina ngifanga izinto ezenza kubonakala nifanga indlela eniphila ngayo iyaveza ukuthi akufiwe iyaveza umna ngathukuluza umuntu manje nje angithukuluze nje kabili kathathu kuveza hayi umzalwane ngeBhayibheli kodwa kanjani wabo sibona isidumbu emoshwali sikhuluma ukusibona isidumbu emoshwali sikhuluma yenzeka ukuthi lo baba ukhuluma ngakho njani ngifuna ukuphumela wami uyokholwa ukholwe sikholwe kamnandi ufuna singene kumoya sixoliswa kumuntu ngcwele size impilo yami ngenze kabusha funda Thabiso uyathabiso angazi noma mhlambe ngizoshumana ngibheke kuwena funda cebo yami Jesus kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okwaqala kudlulile imani ke baphakathi okwaqala njalo okwaqala njalo kudlulile okokuqala nje akakadluli nje kale ngoba ngithi yabona ezulwini hayi bafethu khona izinto esizozibona ezimangalisayo. Mfundisi uChiliza ukunothise ukuthi isonto mawungasuka nje esontweni manje wena baba umfundisi uhambe nje esontweni manje mawungahamba nje not use fake machines assemblies of God mawungasuka nje assemblies uhambe abazali base assemblies benze njani bathanda baya kuba khona ubutha imani kubeza ukuthi awusanjani mama nakubani right umbuzo uthi ke njengoba sekunobutha phakathi kwakho nalabazalwane angithi iBhayibheli lithi umuntu ekuKristu isidalwa njani usekhona ubusha lapho right usuphumile kusho ukuthi labazalwane base assemblies mina nabo asanjani asikhulumisana kodwa futhi siyidalwa esinjani siyapi siyezulwini uma sesifike ezulwini sesikhulumisana
usho ukuthi ezulwini kaMalume ya kuyacaca ezulwini kaChiliza la ngizokwenza khona umathanda ya ngoba umuntu mawumzonda enhlizweni umzonda umoya kusho ukuthi awusona isidalwa esisha isidalwa esidala ayibona inkolo ukuthi njani inkosi njani izime ya manje ke kuzongisiza mamlungu kuya ngihlambuluka kwakuthi bakuthi yazi ubothe ngiyamzona niye kaphela kumzona kube right khona uzokwazi ukufotha kahle uNkulunkulu awusayebi njalo ukhozi into eyodwa njalo uyamzona uthi awusona isidalwa esinyama uma umuntu ekuKristu isidalwa esinyama uma ubane ekuKristu isidalwa esinyama pho yindaba zingaveli izinto ezintsha uma usidalwa esinyama kwavela izinto ezindala emzimbeni onjani omusha yazi eyenza kube njalo ukungalaleli umoya kaNkulunkulu bafethu asimlaleli umoya ngalo uyakhuza ukhuze ekseni akhuze mina akhuze ntambama kodwa sinjani isizwe manje ke kukhulike ukufaka izinto zakhe umoya ngcwele kuthina ngoba siyibantu abanjani abangalaleli sizondiza sibanga umsindo esontweni subanga masiqeda ubanga umsindo sibuye lapha sikhona kusho ukuthi indlela yethu siyulwelwe ngabe khona idamela bathi simanzi kanjani ajika ndawonye asiqhubeke kulokusebenzisana noNkulunkulu uNkulunkulu uyahluleka ukusebenza umuntu ongamlaleli owenza into eyodwa njalo kuyamehlula nje uzakeke futhi ushumana ngempela ivesi akuyeke uNkulunkulu ngoba phela ukunikile ukuthi ngishumele ivesi kodwa ngeke uyenze into uNkulunkulu afanele akuyenze inkulu ngawe ngoba awulaleli uloku uphila intweni endala kodwa ushumayela into entsha ufakaza into enjani entsha no oh yeah kodwa uphila intweni enjani yeah uma umuntu ekuKristu wesidalwa esisha okwaqala kudlulile thabisha hayi asibenifeke ngoba siyakumoya bengiyothi asixolise uNkulunkulu enhlizweni before singena Jesus angizobona ngathi ukuthi thesi inkozo ngabani bengafane ngabe siza sonke la nombani ongeveze kwani ya ngoba akuyona into yanombani abantu abafuna ukuya kumoya laba asazi bayogcoliswa ngamandla kaMongcwele noma bazobhabhatiswa ngamandla kaMongcwele yebo ngoba asizile ukuzoxolisa kodwa sesiyabhoka ukuthi sixolise before singena yabhoka ngoba kusho ukuthi ibandla limile aliphambili yini lenzi ibandla lingaphambili lenziwa ukuthi umuntu engabuya lihambisa lisephambili liqabene naye uma umoya ngcwele engaphandle sohamba kanjani sohamba ngezwi akunakwenzeka ngoba phela uJesu ibandla ulishiye kumoya thina lithi iBhayibheli siba hayi iBhayibheli thina nje sibandla likamoya uma siyibandla likamoya kufanele senze njani silalele bani umoya asitshele umoya lokusho uJesu ngoba umoya ngcwele uthatha kokabani asenze njani asibikele uzosibikela kanjani umoya ngcwele bazalwane uma simshiye eminyango umoya ngcwele sithi bazalwane umoya ngcwele uthi kodwa umoya ngcwele njani esemnyango kunezinto ezikhulunywa uNkulunkulu lapha phakathi kwethu hayi lutho kunzima ukuzenza ngisho uprofetwa uze uyaprofetwa manje kodwa hawu siphenduke kwamanje kusasa ekuseni futhi yileyo ndaba siphinda ke ngokomthetho ibandla nje elinomoya ngcwele bakuChiliza awukwazi ngisho ukuhlala eduze komuntu ohlebayo umuntu nje ohlebayo awukwazi ungafuqa abantu behlala 3 bahleba bakhuluma ngomuntu umamba uyayizwa lento ingena emadlebeni iyakulimaza ungayinaki njengoba ungayinakile nje kuhletshwa eduze kwakho amadlebe akho azagcina evaleka evalwa ukuthi awulaleli iBhayibheli lithi lingamdabukisa umoya enabe uphawu ngayo kusho ngamagama ngesikhathi umoya ngcwele ekhuluma uzagcina into ayiyele akunikele inkanukweni zakho wenza izinto kodwa futhi ube uJesu hayi umoya ngoba ngeke ube kumoya phela
uba Jesu. Kodwa yena namhlanje ufuna sibe kumoya. Uyazi kuye ungimangaze nomzalwane osindisiwe othethelwe izolo makuthiwa kuyathandazwa eqalaza. Uvela ubonda hawu. Bandla shem. Umuntu lo phaqa. Kuyathandazwa nje inkosi malanga iyaqala. Noma engaqalazi ibheke phansi. Kodwa uma ungayibiki imali ukuthi ayithandaze ingasho la ngayileki. Usithatha inkunzi le ilimi ngoba makuthiwa kuyathandazwa njani isuke iqalazela yazi yona ukuthi makuthiwa akwenze yona into izoyenza kangcono. Umuntu pha to namoya. Umuntu kamuntu uhleze esona njalo. Awu bazalwane mawufika nje emthandazweni Nkosi ngimisoni Nkosi ngonile Nkosi ngije uzishilo into kanjani ongeyona mawufika emthandazweni uma indoleke lapho ukwenze njani uyakukhulisa ayikho into ebuhlungu njengomuntu omdala kade afike esontweni kodwa lo wejile ezeklasini elodwa nje uhlula ufakaza uhlula ukuthandaza uthathandaza uvela uzuthi lo muntu othandazayo ungathi kuthandazwa angazi ngathi kuthandazayo lo muntu uneminyaka ewu5 ekhonze enkonzweni kodwa uhlula ukuthandaza nje uthandaza kuyamehlula omunye afuna ukuthandaza ngoba esesontweni uzuthi lo muntu akanamoya manje lo muntu ngcwele siyamdinga njengebandla likabantu likamoya asifundele kuyena umuntu ngcwele siyo inkonzo ethu iyodlizizwe angisho inkonzo ze-international ngisho inkonzo kamoya iyodlizizwe ngokulalela amuthi uyabona manje kugcwele abantu abadayisa amafutha abanamoya labo bantu ngizale umphindela futhi ngiyathi ngizwanga kahle ngithi kugcwele abantu abadayisana nani umuntu odayisa amanzi namafutha akanamoya angathini ebantwini kunevesi ngoba mawufuna ukumbuza ukuthi uyithatha blend uzothi uvesi bani uthi uyabona unalo ivesi kalento yakhe ngoba uyakwazi ukuyisekela kodwa umuntu kamoya uyazi ukuthi amanzi nje khona indoda ehlezi ngasechibini angithi uJesu wafika wayivala leyanto anikholwa wayivala uJesu wayivala phithi yavala leqhiqi indaba okudayisa amanzi ukuthi abantu bafaka amanzini nebona abantu bangasinda ngendaba zamanzi wayivala uJesu yathi siyaqhamuka futhi nje yasiyavela leyo umuntu ukuthi uyavela ukhomba amanzi esasi wafika wayivala futhi ngoba lento yamanzi beyivela ikhona abantu abangenamoya njengoba bona bedayisa nje amanzi namafutha nabazalwane njengoba bela bekhona abanye la bagijima lapha kulezi zinto lezi sidayisayo lesiya inkulukuthi lento amanzi senjini inkulukuthi ledayisa amanzi namafutha niyazi nani ukuthi benikho hamba khona nje abasathenga ukuthenga lamanzi hamba wakhipha ngaphansi kombhede ngoba ngeke woyeke abe yakhe ma usidaba esisha ngekhohlwa lezazinto uyazi ukuthi ma usidaba esisha ubambelela kuJesu ungaze ufele ezwini likabani uzofa uthi nje angiphuzi lutho ungcono ngife ngifele kuKristu ngoba ngesidaba esisha akho ndoda engavele ithandazela amanzi nginika amanzi angiphuza amanzi lawa nje ngavele ngiwabambela ithi angidayisele 150 rand amanzi wathi ngona noma kuthiwa la ekhanda ngirayithi kahle athenga amanzi 150 amanzi awu8 rand esitolo kusho uyabona ukuhlangana le nto vele kusuka umuntu omdala indoda endala yambe yehlenyuka iyofuna amanzi indaba ayinamoya uma umuntu enomoya indlela kahambe ehlenyuka kambe ayisa nje ikhulile indaba kamoya ngoba ikwenza uhlukane nani nezolo nayo into ebuhlungu ngalento ngoba uhlukana nani nezolo hlukana nezolo ungcwele abazalwane usebenza ngendlela efihlakele ngendlela ongazi uyibona ikholwa nje ukuthi niyazi into elula nje ngiyakhuluma njalo bafana nyangithi into elula nje ukuthi ubone uma ufika emngcwabeni ngoba ngikhuluma ngebandla namhlanje uma ufika emngcwabeni ufika khona izihlahla nje akuyonto engayishumayela leyo uma ingcwele uvela kutshela ukuthi kunesihlahla
Athi behambe ekhuluma lapha. Nane khandlela lalikhabisiwe. Abantu bakhansela amakhandlela. Bese thiwa kubusha ukudla kuyobe kwetafuleni thiwa incebo senkosi asiye ngala nawe emthoke yamoya nawe yakhona. Nawe uyohlala khona incebo senkosi uyodla isitambu sabantu abalahlwe inkosi. Nawe uzohlala etafuleni nje udle impela udle into elahlwe inkosi. Yini yonto umoya kaNkulunkulu akekho. Asithi thina noma yini futhi asenzi noma yini. Manje sikhuluma uthathe ngoba njoba ngikhuluma nje abanye abanakile bazoze bananga ngoba sekubonala isimanga la ivele plan evele sibile inkosi ngiyayikhuluma nje yona nje basanda nifuna ngishise ngoshisa ngenyama nifuna ngishise ngiyakwenza ukushisa futhi siyashisela mashisela nje vele kushisela nje shiseka manje yashisela yashisela amashisela mawufuna kushisa kuyashisa ngiyitela inkosi ukuthi bathi inkosi akushise manje kumele kushise ngampela kodwa ukuthi nje manje asikawupelepele funda Thabiso. Kanjalo umuntu eKristu wesidalwa esisha. Yini manje nathina uma ngithi nidle itambo zabo lahlangosa. Fasama ukhona nodlo esenziwe. Ayikho sesizoyenza. Namanje sifaka imbokodo. Cha ngithi mina ngiyakhuluma ngithi ngizama ukuveza ukuthi umzalwane mase esidalwa esisha akangeni nanoma yini. Ukuthi niyazi ukuthi uMondlo wasifundisa athi ivangeli empela. Ngempela ivangeli. Uyazi ukuthi esontweni bakuChiliza ngaqala ibranch kweyindawo. Umoya kaNkulunkulu ngangifuna bambona abazalwane ukuthi usebenza kanjani. Abanye abazalwane babezobasusa abazalwane. Nathatha abazalwane abadelelwayo. Abadelelwayo. Labantu abadelelwayo. Iy'ngane ziyangena zize enkonzweni. Ngavele ngasuka la. Ngathandaza ngathi Nkosi, le y'ngane lezi zingakusebenzela. Kwasho ukuthi ibandla malibuka abantu abanjeya liyabachitha. Bafika abafundisi abanye befake ibuko. Baze bathi abantu bayabona ukuthi khona umonakalo lapha eqhubeni. Bathi angibazibe. Ngabaziba. Inkosi yazisiza ingane. Ibona basihayela manje bathi ufuna sihlabele. Ukuthi sihlabele akhanzeli. Angisho ukuthi mfuzo ufake ibuko bafika. Funda. Kanjalo umuntu eKristu wesidalwa esisha waqala kudlulile phela sekuvele kuhle. Hlala-ke bafethu siyathandaza. Umuntu kufanele lento kamoya ingene la kuye. Drive. Nayizona uma uke wa drive umoya kaNkulunkulu umangala umfundisi ophethe ekubona sowushintsha uba yilento athi mayebuka ajabule naye noma engakutshela isuke isho lonto ukuthi ungenwe amandla kamoya. Siyazwana. Amen. Mvumeleni umoya kaNkulunkulu angenise. Mawungabuza kusisi bazalwane yabona usisi nange emva kokuba mtheni ngiyempela nje nomntwana besangoma yini
Yabona ngesikhathi engenwa idlozi engakabi sangoma wayenje kodwa wathi mayingena ubungoma kuyena bavela shintsha esikhundleni seloshini yena idon noma ngazo nayo into egodwayo bavela wayemgcoba umadon wahamba futhi wafaka ibovu ebusweni awuyicabangi intombazane nje isithatha ibovu ifake ebusweni yes obhuta ekade nabo sebengenwe bashintsha amabhuluku engatshelwa abanikwanga imdudu awendodakazi wathi ngilalele wena abanikwanga imdudu uthi wagqoka naye imdudu kodwa imfihlakalo yangena kubona yathi akusagqokwa manje amabhuluku indoda egqoka ibhuluku kodwa igqoka isiketi haleluya bagqoka iketi bahlabelele uthi bathi wethongo lami olosala emthini ithongo lami lasala emthini kodwa bayihlabelele emthini noma lisele emthini ithongo kodwa bahlabelele emthini haleluya ngoba mayingene lento kahle haleluya ingene eceleni Jesus ungangeniswa abantu haleluya yeke ingene kuwe Jesus mayingena kahle awuthelwe wena haleluya ithi mayingena ngaphakathi abantu uthanda amantombazane sikuze sokuhlambuluka futhi webaba khona into engiyiswayo awusheshe ube mnandi uma ngisayintombazane kodwa ngiyiswa ukuthi angikhonze unkulunkulu inamandla laba lentombazane uma befundisi befundisa kahle yangena ngaphakathi indlela indlela phanayo imakwala kodwa ithi iyathanda ngoba ayitshelwa yona iyasasela awufisa ngasemanzi haleluya iyasasela glory to Jesus landi kwanza noma ngathi uthanda amantombazane ungasawufalanisa amantombazane hayi ngokuthanda khona into ekhulumayo wena ithi yomshimo ithempeli inamandla lento ekhuluma ngayo awakasalwane engaleni khipha abantu abathafe kade bedlotshwana ibalafisa amabhodlela elifesile oluswayo elithola umuntu ekukhlasulu kwizinto ezisha okwakudala kudlulile semfela olusha umoya glory to Jesus uMoses wake wakhuphukela entabeni yes Jesus alimchaza lithi wayenamalimi kodwa mayesefika emfihlweni uMoses mayesefika emfihlweni enamalimi enjalo wathola into eyidala kumele sihlulile ufele isilasi yesiza abayini
esisha. UMoses wayenenduku. Yayijwayelekile ebudaleni bakhe. Kodwa mayese kuKristu. The very same dude. Oh, hallelujah. Ithi bazalwa noMoses wayephatha induku ejwayelekile esawuye kodwa mayesehlangene naye emhlweni wangayikholwa le-taste esisha wathi waMoses ngoba ukholwa wena lento iphethe ibeke phansi ngoba lento iphethe awuboni uzowuselwe kabusha beka lento phansi wathi wayibeka yashila. Glory to Jesus. Moya wami uyakuthulisa umukhuleko. Yabona namhlanje Nkosi uzoshintsha into engashintsheki. Oh, hallelujah. Ufundisa umthembu umbuzo wami uthi lapha abantu ebebezongena door-to-door bengaphushwa abantu bephushwa imfihlakalo engenile ngaphakathi kubona. Lapha abantu abazobesuseyile bengazange baphushwa abantu kodwa imfihlakalo engenile ngaphakathi kubona ibenzisa izinto abangayithandiyo. Athi umpostoli uma bechaza ngezwi likaNkulunkulu athi lokhu engikuthandayo angikwenzi kodwa lokhu engakuthandiyo yikho engikwenzayo. Iyenzisa let the fire fall. Let the fire fall right now. Let the fire fall. Let the fire fall right now. Let the fire fall.